Hey, kunzima sizwe sakithi. Kunzima sizwe sakithi. 2 + 2 lo nibingelelayo bamhlabela lengane. 2 + 2. Hayi, konakele. Ngikhathela ngifune lutho. Nje ubona ngithatha i-reboosting nje ngehlisa. Angifune lutho ngempela kubi. Njengoba ubona nje nayi le mithi. Ngithi sizwe sakithi. Ake ngithatha ulwazi nginika abantu abaludingayo. Abantu abaningi bafuna abantwana, abanye babafuna ngababili okuthiwa amawele. Abanye babatholi nje kusukela abantwana. Wo Nkosi yami. Sengithi ke namuhla ngikhiphe lemfihlo ukuthi yipi imithi engisebenzisayo mina ngoba noma ubani mefika la ekhaya kwa 2 + 2 ngisho kuthiwa uzala abantwana uyabathola. Ngikalela isikhathi mina uthola abantwana. Nayike le mithi engisebenzisayo eminye yayo Nkosi yami ngeke isabonakala kodwa ke na umbhababhaba usabonakala. Kulese ngigandile umbhababhaba lo. Naye eminye imithi ngisebenzisa ke bazalwane noma sizwe sakithi. Imithi la iba u32. Iba u32 imithi eyenza ukuthi umuntu athole abantwana. Ngakho ke ngithi kuwo wonke umuntu ofuna abantwana, ngaba kabathola abantwana usemshadweni noma akekho emshadweni. Ngiyamkhulula mina uvumelekile ukuthi angeze ekhaya kwa 2 + 2. Ngeke ngifune ngisho isenti lakhe. Angifuni ngisho isenti lakhe mina ngizomenzela nje athola abantwana. Uma sebatholile abantwana abuya azokhokha. Ngiyakwenzela lokho. Ngiyacela ngamunye adlulise nansi ivideo komunye. Baningi abantu abafuna abantwana Nkosi yami. Abangabatholi, abanye basemshadweni, abanye abakangeni ngisho emshadweni. Woza kimi noma ngabe bathe odokotela ususele netube eli1 awusakwazi ukufumana abantwana. U2 + 2 uyakulekelela. Usheshe umthola umntwana ngendlela eyisimanga nawe ungalindele. Ngiyacela ke nomunye akadlulise le video. U2 + 2 lo uyatholakala. Ungifonele nje kule number ethi 076 45 400 45. Ungifonele kuleyo number. Uma ufuna abantwana, namhlanje nje ngizokhuluma ngembiza yabantwana. Imbiza yabantwana le ngibiza njengembiza yabantwana ngoba uma ungamtholi umntwana noma ungayitholi ingane ngisebenzisa wona lo muthi. Ngoba ngibona ngihlanganisa ngibuya le ekhashana ukuhlanganisa. Ngifuna abantu bathola abantwana Nkosi yami abangabatholi. Hayi umuntu othi ngiyabamba kuyaphunyuka cha. Le eyanamhlanje Nkosi yami naye ngeza lo nenkinga yokuphunyula. Kodwa nje kwanamhlanje ngisebhizi ngalabo abantu okuthiwa abantwana babatholi. Odokotela sohambe waze wakhathala. Ngisho kuthiwa itube awusenalo itube. Ukhululekile ungeza kudokotela 2 + 2. Umfonele 076 45 400 45. Angifune imali yakho. Mawufuna abantwana nje angifune imali yakho. Ngigarantile mina ukuthi ngizokwenzela uthola abantwana. Waqala nje wakhulelwa in 2 months uyeza kimi ke uzobonga. Ngiyacela ke sizwe sakithi ukuthi nonke nitshelane share video ngamunye. Siyabonga kakhulu 2 + 2 lo.